Sanibonani bazalwane, siyanemukela kwinkonzo yanamhlanje. Sacela siphakame sizodumisa uNkulunkulu ndawonye. Hallelujah bazalwane, siyanibingelela ekseni. Siyacela niphakame emakhaya sizodumisa uBaba uNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu muhle ekseni. Hallelujah, hallelujah. Praise Jesus. Sengiyabala Nkosi okudlongethele kona. Impela ngiyamakhala uthando onalo nami. Sengiyabala Nkosi okudlongethele kona. Impela ngiyamakhala uthando onalo nami. Sengiyabala Nkosi okudlongethele kona. Impela ngiyamakhala uthando onalo nami. Sengiyabala Nkosi okudlongethele kona. Impela ngiyamakhala uthando onalo nami. Impela ngiyamakhala uthando onalo nami. Impela ngiyamakhala uthando Hallelujah, hallelujah. Jesu fanelwe, siyabonga somandla wena ungcwele. Hallelujah, ngiphakamisela amehlo wami
nazi izimemezelo zanamhlanje. Siyakhuleka zonke izinsuku ngo-6 ntambama ku-Facebook na ku-Instagram Live. Uma ufisa uku-athenda inkonzo ngesonto elizayo, ungakhohlwa ukurejista ngokuthumela i-SMS noma i-WhatsApp kule namba ethi 071 630 4488 071 630 4488. Ubhale igama lakho nokuthi yiphi inkonzo ofisa uku-athenda, noma inkonzo yango-9 ekseni noma inkonzo yango-11:30 emini. Iminikelo neyishumi singayifaka kwi-account yebandla. Account yebandla izovela escreenini kulabo ababukele, kodwa futhi nayi sizoyisho. Ibank lethu uABSA, i-account number ithi 4057509964 u4057509964. Siyisho okugcina u4057509964. Kanti futhi uma kukuthi unozepha, i-code yazepha izovela kwi-screen, kanti iyatholakala futhi noma ngasiphi isikhathi einkundleni zokuxhumana. Uya kwi-page lethu lika Facebook His Church New Germany, uzoyithola i-QR code kazepha ukuze uzokwazi ukuthi unikele ngozepha. Inkosi nibusise bazalwane, nisaletha ishumi neminikelo endlini kaNkulunkulu. Amen. Uma ufisa ukubhalisela izinkonzo zangesonto, sacela ukuthi ubhalise online kwi-website ethi rsvp.hischurch.co.za noma uthumele i-WhatsApp kule namba ezobhalwa phansi khona lana kwi-screen. Sacela bazalwane ukuthi kubalekile ukuthi nibhalise ukuze ube ingxenye kanye nathi kulezi nkonzo ezenzakalayo. Siyabonga. Haleluya bazalwane, ngiyabingelela egameni elihle lenkosi yethu uJesu. Ngiyanibingelela nonke emakhaya, ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu usangcinile. Ngicela ukuthandaza babe egameni kaJesu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu ongcwele, wena unguNkulunkulu ophakeme, wena unguNkulunkulu namandla. Namanje Nkosi yethu siza kuwena egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Sithembe wena Baba, sengikhona. Anoint me uNkulunkulu wethu ongcwele ezumntanakho, ubusisa abantwana bakho besazolalela izwi lakho emakhaya. Baba siyabonga, siyakudumisa nangalesikhathi wena wedwa ophakeme nonamandla egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Haleluya bazalwane, i-message yami yanamhlanje noma uNkulunkulu lokakubekile kumina, isihloko sakhona sithi the spirit of unbelief noma umoya wokungakholwa. Haleluya bazalwane, mhlambe ke usekhaya uyayibuza ukuthi yini le spirit of unbelief noma yini i-unbelief. So it means lack of faith. Kusho ukuthi ukholwa kodwa ukholwa okungagxilile kahle hle, is to believe that someone or something does not deserve to be trusted. Bazalwane, kusho ukuthi noma ngabe umuntu noma ngabe yinto, so awukholwa ukuthi lento ingenzeka. Siyazi ke sonke bazalwane ukuthi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, wase waphinda wadala nathi, wasidala ngomfanekiso wakhe. Haleluya bazalwane. So ezesidalile ke uNkulunkulu, siqhubeka kwile journey kaNkulunkulu siwo partner noKristu noma siqhubeka kanye noKristu, kodwa ke endleleni yethu kuba nama test, ngamanye amazwi kuba nama trials and tribulations, kuba nezlingo nezinsizi endleleni. Siyatesteka endleleni yethu yokuhamba nokukholwa noNkulunkulu. Yindaba ke ingoba uSathane akafuni ukuthi sifinyelele ekuphileni kwaKristu noma enkazumulweni kaKristu, kodwa uSathane ufuna ukuthi endleleni si give up. Ufuna ukuthi uSathane endleleni sithi akekho uNkulunkulu. Ngamanye amazwi uSathane ufuna sithi there is no God, kodwa kukhona uNkulunkulu. That is why uzwe abantu bayibuze bathi kungani ngihlupheka kodwa ngiyakholwa. Athi umuntu kungani abazali bami behambile kodwa ngiyakholwa. Athi omunye kungani
indoda yami ingihlupha kangaka noma abantwana bami bakuma drugs noma abantwana bami abangilaleli kodwa la ekhaya siyakholwa. So lithi ke izwi likaNkulunkulu kuJohn 10:10 noma ngokuka Johani u10:10 lithi isela kalizi kungezokweba nokubulala nokubhubhisa kodwa uNkulunkulu uthi yena uzile ukuthi asinikeze ukuphila okuchichimayo. Hallelujah bazalwane. So yingakho ke uSathane afuna si give up, ufuna ukuthi singafinyeleli enkazimulweni kaKristu. Kodwa ke yini asiyi lapho. Thina sihamba noNkulunkulu ngoba sikholwa yizwi lakhe. Hallelujah. Ngicela siye lapha kuGenesis 15 Genesis 15 uverse 1 to 6 kunamanye ama scriptures engizowafunda amanye ngeke ngiwafunde ngenxa yesikhathi bazalwane. Hallelujah. Kodwa kuzoba nala engigxila kuwona. uGenesis uverse 15 ufundeka kanje. Emva kwalokho kwafika izwi lika Jehova kuAbraham. Khumbula wayesasa uAbraham la ngoba isithembiso sikaNkulunkulu sasingakafezeki ekutheni abe uAbraham. So ke ungesabi Abraham, ngiyisihlangu sakho, umvuzo wakho uyakuba mkhulu kakhulu. Kusho ukuthi la uNkulunkulu uthembisa uAbraham ukuthi angasabi abe naye ngoba yena uNkulunkulu ogcina izethembiso. Uverse 2 afundeke kanje. Kepha uAbraham wathi Nkosi Jehova uyakungiphani na ngihamba ngingesana mntwana indlalifa yendlu yami inguEliyezeri waseDamaseko. So uAbraham lana uyabuza ukuthi Nkosi wangithembisa izethembiso ezingaka na kusiza ngani ukuthi ungibusise ngalezi thembiso ezingaka kodwa ngingenayo indlalifa ezokudla zonke lezi zibusiso. Uyaphendula ke kepha uAbraham wathi verse 3 uAbraham wathi futhi bheka awunginikanga nzalo bheka inceku yendlu yami iyakuba yindlalifa yami. Uverse 4 uthi bheka izwi lika Jehova leza kuye lathi lona akayikudla ifa lakho kepha oyakuphuma ezibilini zakho uyakudla ifa lakho. Lalela Abraham, mina nginguJehova, I keep my promise. I'm a God of covenant. So if into ngishilo izokwenzeka, lalela Abraham, mina ngizokunikeza indlalifa yakho, yona indlalifa yakho ezokudla ifa lakho. Trust me. Hallelujah bazalwane. So uverse 5 athi waphumisela ngaphandle wathi bheka ngasezulwini ubale izinkanyezi uma ungazibala wathi kuya kuba njalo inzalo yakho. Uverse 6 wakholwa nguJehova wambalela lokho kwaba ngikulunga. Into ayenza ke la uAbraham wakholwa. That is what yiyo lento uNkulunkulu afuna ukuthi siyenze. Ufuna ukuthi sikhole, just believe. Hallelujah bazalwane. Bese siya lapha kuGenesis 17. Genesis 17 uverse 1 to 2 15 to 17. Uverse 1 ufundeka kanje. Uyabuya kuApulo uNkulunkulu okwesibili futhi usazokhuluma noAbraham into efanayo. Ngamanye amazwi kodwa sekudlule iminyaka la. Usebuya usena 99 years old. So uyakhuluma ke la uthi uAbraham eneminyaka engamashumi ayisishagalolunye nesishiya galolunye uJehova wabonakala kuAbraham wathi kuye nginguNkulunkulu uSomandla hamba phambi kwami ungenaqala. Lalela ngilalele Abraham, mawungabi naqala kumina, hamba endleleni unami. Uyamphunda futhi uyamthembisa okwesibili. Uverse 2 ngiyakwenza isivumelwano sami phakathi kwami nawe ngikwandise kakhulu. Mina nginguJehova, izithembiso engishilo kuwena ngisazozigcina. Trust me Abraham. Hallelujah bazalwane. Bese uverse 3 okay ngithe ngize ngikuverse ngicela ukuya kuverse 15 no verse 17. So uverse 15 uzoyifundela wena ekhaya lokho kunye. uNkulunkulu wathi kuAbraham uSarai umkakho awusayi kumbiza ngegama lokuthi uSarai kepha igama lakhe
alibe nguSara. Lalela Abraham, mina ngizoshintsha igama lika Sarai kodwa usezoba uSara, lizoshintsha being a princess libe a mother of nations, ngoba mina ngishilo kuzokwenzeka njengoba ngokuthembisile ngathi wena uyoba nezizukulwane eziningi, kuzokwenzeka kanjani. Ngamanye amazwi ingane ongenayo mina ngizokunikeza leyo ngane. Hallelujah bazalwane. So uverse 17, uAbraham wayesewa ngobuso bakhe wahleka, wathi enhlizweni yakhe, oneminyaka eyikhulu uyakuzalelwa na? uSara oneminyaka engamashumi uyakuzala na? Bazalwane, la sibona uAbraham uyahleka. uNkulunkulu uyamtshela, uyamthembisa izethembiso la kuverse 17. So uguqila uAbraham uyakhuleka kuNkulunkulu, kodwa lesikhathi ekhuleka enhlizweni yakhe uyahleka. Uhlekiswa yini na? Uhlekiswa ukuthi ngabe ingenzeka yini into efana nale, ngithi ngina 100 ngithola umntwana, unkosikazi wami ena 90 athola umntwana. So ngokomuntu ke leyo nto yinto engenzeki ngenyama yomuntu, kodwa ngokaNkulunkulu kuyenzeka. Glory to Jesus. So ke uAbraham uyahleka ukuthi no angiboni lento yenzeka, kodwa akahleke ephimsela, uhleka ngenhliziyo. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kuyenzeka umuntu athe hamba ethi uyakholwa kodwa angakholwa kahle yizwi likaNkulunkulu, especially mangabe uNkulunkulu eseqala ekhuluma into engaphezulu kwethu noma engaphezulu kwenyama yethu noma engayenzi isense kuthina. Hallelujah bazalwane. Genesis 18. Sesiya ku Genesis 18 uverse 9 to 14 ufundeka kanje. Athi kuye, uphi uSara umkakho na? Wathi nangu etendeni. Ingceku lezi ezayifikile ekhaya lika Abraham wayiphakela uAbraham. So mase sihamba seziyam uAbraham uAbraham ngaleso sikhathi. So sezibuza uSara ukuthi uphi uSara umkakho na? So useyasho ukuthi hayi nangetendeni. Verse 10, wayesethi impela ngiyakubuyela kuwe emva komnyaka ngalesi sikhathi, bheka khona umkakho uSara uyakuba nendodana. uSara wakuzwa lokho esemnyango wetende ongasemuva kwakhe. Verse 11, kepha oAbraham noSara besebegugile beneminyaka eminingi, kwasekuphelile kuSara okwesifazane. Lalela, yangasekho into engenzeka kuSara. Namanje mawungahamba uyobuza odokotela ukuthi ngaba ngazala yini umuntu, namanje odokotela once nje you reach the age of 35 bayaqala bakutshele bathi no, amathuba akho kuzala asebamancane. Kangakanani ke umuntu ona 90 bazalwane, kepha uNkulunkulu isithembiso sakhe uyasigcina ngoba yena uNkulunkulu of signs, wonders and miracles. Hallelujah bazalwane. So uSara, verse 12, uSara wahleka phakathi kwakhe wathi, lapho sengimdala nenkosi yami igugile, ngiyakuba nalenjabulo na? Ngabe sesingathokoza na ekamereni nalekhehla lami selidala, inkosi yami isindala, nami sengigugele? Kukhona yini into engenzeka na? Verse 13, uJehova wathi kuAbraham, uhlekeleni uSara ethi imbala ngiza kuzala ngimdala na? Verse 14 bazalwane uthi kukhona into emahlula uJehova na? Ngalesi sikhathi emva komnyaka ngiyakubuyela kuwe uSara abe nendodana. Is there anything too hard for the Lord na? Ngabe khona yini into eyehlula uNkulunkulu? Uma uNkulunkulu eshila into akahluleki. Nothing is impossible with God. So yonke into uNkulunkulu ayishoyo iyenzeka, noma uyathanda noma uthandi, noma ingaphezulu kwenqondo yakho noma yikho phezulu kwenqondo yakho, kodwa into uJehova makeyenza iyenzeka. So izwi lakhe alibuyeli emuva lilambatha. Hallelujah bazalwane. Let's go to Genesis 22. Genesis 22 verse 1 to 8, 15 to 16. Verse 1 to 8 kodwa ngizohlala ku1. Kwathi emva kwalezo zinto uNkulunkulu wamvivinya uAbraham, wathi kuye uAbraham yena wathi ngilapha.
nangu Abraham ngithene eqaleni ngithe siyatestwa endleleni yokukholwa. uAbraham ukholiwe kodwa khona enye into eyenzeka kuAbraham. uAbraham esenengane kwakunesisebenzi, isisebenzi sika Sara sasigama laso kwakuHaga. So kuthe iminyaka umihamba ebona uSara ukuthi lento ayenzeki, wasekhuluma noAbraham wathi lalela nasi isisebenzi uHaga, ngena kusona ulale kusona ngoba mina ngibona ukuthi ngakunikeza abantwana. Ngempela ke noAbraham wayesevumelana noSara. So ngithe lento uma ngifunda kwabuyela kimi the Old Testament lapho uEva ekhohlisa bani, lapho uEva etshela uAdam ukuthi mabadle isithelo wasidla. Namanje lento siya repeater nangu Sara utshela uAbraham. So noAbraham usekhohliwe ngamanye amazwi ukuthi utheni uJehova kuyena. So nabo bayaphinda bangena esona ngamanye amazwi the spirit of unbelief noma umoya wongakholwa wangena base benza into uNkulunkulu angayishongo, kodwa uNkulunkulu emuhle, uNkulunkulu esithethelela waqhubeka nabo. Hallelujah bazalwane. So uverse 2 wayesethi thatha manje indodana yakho eyodwa oyithandayo uIsaka. Khumbula phela le ndodana yafika uIsaac noma uIsaka. So yafika ke usethi kuNkulunkulu lalela thatha le ndodana yakho oyithandayo, bamba oyithandayo uIsaka lo oyilindile iminyaka eminingi, uye ezweni laseMoriya umnikele khona ngaye abe ngumnikelo wokushiswa entabeni ethile engiza kukutshela yona. Verse 3 uAbraham wavuka ekseni wabophela imbongolo yakhe wathatha ezimbili ezingcwekweni zakhe noIsaka indodana yakhe waqanda inkunzi zomnikelo obuza kushiswa wasuka waya endaweni uNkulunkulu abemtshele yona. So ulingisa zonke izinto bayahamba manje baye eMoriya. Verse 4 ngosuku lesithathu uAbraham waphakamisa amehlo akhe wayibona indawo isekude. Verse 5 uAbraham wathi ezingcekweni zakhe hlalani lapha nembongolo mina nomfana sisaya lapha sikhuleke sibuye sizekini. Ngamanye amazwi anisale kancane weyingcweku, this is too much. Akusiye yenu le, yebo nihamba nami kodwa kuba nesikhathi la ingceke kumele isale khona kuthi kube uwe wedwa noJehova oqondana naye. Haleluya bazalwane. uAbraham wathatha izinkuni nomnikelo obuza kushiswa wazibeka phezulu kukaIsaka indodana yakhe, waphatha esandleni sakhe umlilo nommese bahamba bobabili kanye kanye. Sezikhona zonke imfanele zokuthi kuyokwenziwa le sacrifice noma lo mhlatshelo. Uverse 7 uIsaka wathi kuAbraham uyise, baba, wathi yena ngilapha ndodana yami. Wayesethi bheka nanku umlilo nezinkuni, kepha iphi imvu yomnikelo eza kushiswa na? Umntwana uyabona ukuthi konke kuphelela kodwa akukho nqama la, kwenzakalani baba? Verse 8 uAbraham wathi uNkulunkulu uza kuzibonela imvu yomnikelo eza kushiswa. Ndodana yami bahamba bobabili kanye kanye. Lalela, don't worry, uJehova uyena ozokwenza lokho. Ngiyayithanda le, sakhombisa ukuthi uyamkholwa uNkulunkulu, khona into uNkulunkulu angahle ayenzela. Ngamanye amazwi naye akayiqondile kodwa into alalelile, ulalela ama-instructions ashiwo uNkulunkulu wase enza njengokuba uNkulunkulu emtshelile, kodwa akazi kahlehle ukuthi kuyokwenzakalani. Yena uyitshela ukuthi uyohlaba umntanakhe kanti uNkulunkulu khona into ambekele yona, kodwa uNkulunkulu ufuna simkholwe. Haleluya bazalwane. Uverse 15 ingelosi kaJehova yayisimemeza kuAbraham ngokwesibili isezulwini ithi ngizifungile uJehova, usho uJehova ukuthi njengokuba ukwenzile lokhu ungagodlanga indodana yakho eyodwa. Ngamanye amazwi uAbraham kuze kuthiwa nje ubaba wokholo, kahle isitembu esibovu sashaywa kule ndaba. Yilesikhathi uNkulunkulu esemthesta esethi thatha le ndodana yakho ezelwe yodwa uyonikela ngayo, ngenxa yokuthi wakholwa, ngenxa yokuthi wakwenza lokhu uNkulunkulu ayethi akakwenze. So wabe esebaleka
esebalekelwa Jesus the Zulu okay waye esebalwa njengobaba okholwayo njengoba nathi siphansi kwakhe uAbraham kodwa yingenxa yokuthi wakwazi ukuthi anikale ngoIsaka haleluya bazalwane sesiya lapha mawungafunda nje uzoyifundela usisekhaya uRomans 4 lapha ku New Testament u13 to 17 usafakazela kuyakhulunywa ngayo ukuthi uAbraham waba ubaba wokholo asiye kumakhosi Makhosi 19 Shakabasantala bashaya rabababo shakamantala basiya amakhosi 19 uverse 1 to 4 ufundeka kanje uAhabi wamtshela uEzebel ngamanye amazwi uJezebel konke akwenzile uEliya naphakathi kwalokho ukuthi ubulele bonke abaprofeti ngenkemba lalela uEliya into ayenza wayenze imangaliso lapha wabulala abaprofeti abawu450 bakaBhali waphinda futhi ke wanikezwa the brook wamnikeza amanzi and the ravens zamnikeza ukudla kusho ukuthi ziningi waphinda futhi wazophakelwa umfelokazi ngamanye amaziningi izinto uEliya ayezazi ukuthi uNkulunkulu umenzele zona ezuNkulunkulu weyimangaliso so lapha yana ke kule ndaba uAhab ufika ureportela unkosikazi wakhe uJezebel uthi lalela Jezebel kwenzakaleni lapha ya uverse 2 uIsabel uyamtshela ukuthi bafile bonke abaprofeti babulawa uEliya umprofeti uJezebel uyaphendula uthi uEzebel wayesethuma isithunywa kuEliya ngokuthi mabenze njalo kimi onkulunkulu benezele futhi uma ngingakwenzi wena ube njengomunye wabo ngalesikhathi kusasa ngamanye amazwi lalela lawe Eliya kuyathunywa la kuthunywa isigijimi sithunywa kuEliya kusho uJezebel uthi lalela la uma uNkulunkulu bangayenzi lento yenzile hayi khona akuzolo ngamanye ngizokubulala ngitheke mangilinganisa ngathi awukucabange nje umuntu nje akufonele uma ekufonela nje abesethi lalela la yabona wena la ngizokuthola khona ngizokunyathela abese vala ifone kwenzakalana emqondweni wakho uyesaba ufikelwa ukwesaba and lesikhathi ufikelwa ukwesaba kuyaqala ukuthi imicabango eminingi ifike kuwena imicabango engemihle ngamanye amazwi imicabango enegative uqala ucabanga ukuthi ubani lona konke lezo zinto bese uthi noma uhleli uhlale wesaba noma uhamba uyasaba so yinto ke yenzeka kuEliya lesikhathi ezwa isithunywa sithunywa uJezebel wenzani kuEliya verse 3 esezwile lokhu wasuka wahamba ukuba asinde waya eBerisheba elingela kwaJuda washiya khona inceku yakhe yabaleka la shiya kwanceku manje ngenxa yalamazwi kusho ukuthi uSathane uyakwazi ukuthi asitshele nje into eyodwa bese siyasaba bese singabi nokukholwa endleleni haleluya uverse 4 kodwa yena wahamba ibanga losuku ehlane waya wahlala phansi konwele waqela enhlizweni yakhe ukuba afe wathi sekwanele manje Jehova sale usuthatha umphefumulo wami ngokuba angilungile kunawo baba uSathane uyayenza lento ukuthi akhulume nathi mayisekhuluma nawe bese sifuna ukuyibulala ngamanye amazwi sifikelwe ispirit sokuyibulala ngenxa yamazwi uSathane awashilo empilweni yethu nangu nomprofeti la uphela amandla ukhohliwe ukuthi uJehova utheni ngamanye amazwi sekuyangena umoya wokungakholwa kuEliya haleluya so kuyenzeka ukuthi sithi sihamba noJehova endleleni kodwa sihambe mase kuvela inkinga sesithestwa noma sekuba nama trial and tribulations bese singabe sisakholwa uNkulunkulu and uNkulunkulu akakuthandi lokho ufuna ukuthi masimkholwa simkholwe ngokwanele haleluya bazalwane ngicela siye lapha ke kuLuke at Luke so I don't see isikhathi lana ngazi uma ngisahamba ngaso yini Luke 1 kabashantala basiya Luke 1 uLuke 1 ngizofunda uverse 5 to 7 no verse 18 to 21
indaba la uJesu no akusiyo leyo uMark lo ngifuna uLuke ile ndaba la umpristi kuthiwa uzoba nengane engakholwa. Yes, verse 6. Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Luke 1, verse 5 to 7. La ukuzalwa kukaJohane ithi ngifunde emhleni kaHerodi inkosi yaseJudiya kwakukhona umpristi othile ogama lakhe nguZakhariya esigabeni sika-Abiya nomkakhe engowamadodakazi ka-Aroni igama lakhe ku-Elizabeth. Ngamanye amazwi lana uZakhariya no-Elizabeth. uZakhariya uwumpristi ohlala ethempelini eyokhulekela abantu. Uverse 6 babelungile bobabili phambi kukaNkulunkulu behamba ngayo yonke imiyalo nezimiso zenkosi bengasoleki. Kusho ukuthi babelungile le couple kuNkulunkulu ebehamba ngezimiso zikaNkulunkulu. Verse 7 kepha babengenabantwana ngokuba uElizabeth wayeyinyumba bobabili basebekhulile. Le ndaba ifananse nendaba kaSara noAbraham nabo basebekhulile. uNkulunkulu wayesivalile izalo kuSara nala sibona into eyenzakalayo enjalo kuElizabeth. Shala bakhabasya. So ke siyabona ukungakholwa kwabo. Itsizwe la verse 18 to 21. Mandala basiya uZakhariya wathi engelosini ingelosi yafika yamtshela ukuthi wena uzozala umntwana uzoyifunda ekhaya shiwa isikhathi. uZakhariya wathi engelosini ngiyakukwazi ngani lokhu na ingane sengiyindoda endala mina nomkami uqhubekile ezinsukwini zakhe. No Zakhariya akakholwa la ukuthi unkosikazi wakhe angathola umntwana noma bangathola umntwana ngoba sebebe badala. Ingelosi yaphendula yathi kuwe nginguGabriel mina omiyo phambi kukaNkulunkulu ngithunyiwe ukuba ngikhulume kuwe ngikubikele lezi zindaba ezinhle. uGabriel siyazi ukuthi ingelosi enkulu yasezulwini ethunywa ama message. Uma ngabe uNkulunkulu kunento afuna ukuyenza enkulu yathumele uGabriel eze ne message esuka ichaza ukuthi uzothini. Hallelujah. Verse 20 bheka ke uza kuba yisimungulu ungakwazi ukukhuluma kuze kube lusuku okwenzeka ngalo lokho ngokuba ungakholwanga ngamazwi ami aza kugcwaliseka ngesikhathi sa. Lalela Zakhariya, shut up ngoba wena akungikholwa. Ngizowuvala lo mlomo wakho kodwa ke lento ngizoyenza umlomo wakho ngizowuvula mhla sengenza lezi zinto ngoba hlezi uhambe ukhuluma ungakholwa kubantu. Hallelujah. So uNkulunkulu wethu akafuni ukuthi singamkholwa uma ngabe esho izinto kodwa kuyenzeka sihambe sithi sihamba naye kanti asisahambi naye. Mark 9 ngokuka Mark uMark 9. Hallelujah. Mark 9 uMark 9 uverse 14 to 24 ufundi kanje. Kwathi sebeza kubafundi babona isixuku esikhulu sibahaqile nababhali. Okay, let me not read the whole story lana ngenxa yesikhathi. Awuthi ngihlale nje la. Waphendula wathi osi uJesu lo uphendula abafundi bakhe ngenxa yokuthi bebezama ukuthi baphulukise umfana owayekhelwa amadimoni noma owayenesifo sokuwa kodwa ke abakhonanga ukuthi benze lokho ke. AbaFarisi nabaSadusi base bebhekana nani nama disciples kaJesu ukuthi laba bantu abakhona ukuthi baphulukise umfana okhelwe amadimoni. So ke sebemletha kuJesu ke ubaba useyachaza ukuthi kwenzakalani kumfana. So uverse 19 ke useyaphendula uJesu waphendula wathi osizukulwane esingakholwayo koze kube nini nginani na koze kube nini nginibekezelela na yiletheni kimi. Ngamanye amazwi kangakhi ngihamba nani anikholwa nina endleleni nginifundisile bafundi bami kungani ningakholwa. Namanje uJesu uyabuza ziningi izinto esingakhona ukuzenza umangela ukuthi yini ngoba labantu ngibenzele bonke laba futhi thina ke
siyelwe esiphambanweni wabethela uJesu wavuka kwabafileyo wathi mayevuka akangasishiya sisodwa wasishiya nomoya ongcwele osifundisa konke kodwa kuyenzeka ekuhambeni kwendlela singamlaleli ngisho umoya ongcwele noma singamkholwa umoya ongcwele so uJesu uyamangala ukuthi kungani laba bantu na bengezwa noma bengakholwa ayiletha kuye uverse 20 kwathi umoya embona wayihlukumeza kakhulu okay kusho ukuthi wathola ideliverance umfana ngiya ku verse 23 manje uJesu wayesethi kuye uma unamandla konke kungenzeka kokholwayo lalela mfana noma ubaba lo wayekhuluma konke kuyenzeka kuJesu inkani nje mangabe ukholwa but ngiyayithanda ubaba mayesephendula uyise womntwana ku verse 24 uthi uyise womntwana wayesememeza masinyane wathi ngiyakholwa siza ukungakholwa kwami ngithini na ngizothi namhlanje South Africans ningilalele namhlanje my His Church New German ningilalele uNkulunkulu ufuna simkholwe ake sikhulekeni sithi moya wongakholwa phuma kuthina ukuze uKristu noma amandla kaKristu asebenze ngendlela efanele ngiyamthanda so umthandazo wethu wanamhlanje uthi Nkosi siza ukungakholwa kwethu endleleni siza Nkosi ukukhathala kwethu nezinto esibona ngathi asenzeki ngenxa yokukhathala noma usukhuluma singakholwa haleluya bazalwane so Nkosi siza umoya wethu wongakholwa namhlanje ke uma ngabe ufunda lapha kuMark u6 uverse 1 to 6 uJesu endaweni ayezalwa kuyena akakhonanga ukuthi enze izinto yindaba na ingoba babengakholwa ngoba babemazi ukuthi uzalwa khona la futhi uzalwa umbazi so babengacabanga ukuthi uJesu angakhona ukuzizwa ngamanye amazwi they were deeply offended and they refused to believe izinto uJesu ayishoyo kubona hallelujah kuthiwa ke azange khona uJesu ukwenza signs wonders and miracles ngenxa yokuthi bebengakholwa the only thing ayenza uJesu ukuthi wababeka izandla baphulukiswe futhi nabo babebenganingi kakhulu abaphulukiswa ko ngamanye amazwi ngithini ke ngizothi Nkosi siza ukungakholwa kwethu siza ukungakholwa kwethu Nkosi ake siqaleni kabusha hleze izwi likaNkuluNkulu sesijwayele hleze sesimjwayele nokukhuluma kwakhe kodwa namhlanje ngicela ukuthi ake sishintshe esukhabe lo moya wongakholwa sihlale nenkosi yethu uJesu sikholwa nezwi likaNkuluNkulu sesiyalazi silijwayele silikremile uthe salisho moya ubumlandelanisa ukuthi lisho ukuthini kodwa sawenza umsebenzi lagcina kudala umsebenzi ukuthi liwenze ngani ngoba kwangena umoya wokungakholwa alisakwazi ukuthi liwenze umsebenzi so uNkulunkulu ke noma indaba kaKristu ayikho ngenye into ingokukholwa nje qha sengiyavala Makhaba Santa mhlawumbe ukhona lapha ekhaya awazani nenkosi uJesu uthi ngingenza kanjani ukuthi nami ngikholwe na yile nkosi uJesu so uJesu uyasitshela ukuthi masimkholwe uJesu wafa esiphambanweni wabethelwa wavuka ngosuku lesithathu uma ukhona lapha ekhaya uthangazani nenkosi ungasho nje lomkhuleko emva kwami ukuze nawe ukwazi ukuthi izwi laNkuluNkulu uma ulifunda ulikhole kwenzeke umsebenzi noma ubone signs and wonders and miracles empilweni yakho yisho lamanzwi emva kwami ithi inkosi uJesu ngena enhlizweni yami ubuse namhlanje ngidedela wena ukuba ubambe impilo yami Jesu ngiyakholwa ukuthi ngosuku ukuthi wena wafa esiphambanweni ngosuku lesithathu wavuka kwabafileyo futhi ngiyakholwa ukuthi ngelinye ilanga uzobuya uzolanda ibandla lakho ngithatha impilo yami manje Jesu icontrol wena ngiyakunikeza konke okwami egameni lika Jesu waseNazaretha uma ke ususho lawo mazwi emva kwami yiko kona lokho ukukholwa sikholwa yizinto esingayiboniyo bese ziyenzeka abazalwane so uthole ibandla elishubayela uKristu ophilayo noma elimile eqinisweni uhambe uye enkonzweni ufunde iBhayibheli uhlanganyele nabangcwele ukuze ukholwe amen
Siyabonga ukuthi ube yingxenye kanye nathi namhlanje. Siphinde futhi sihlangane nangesonto elizayo. Nibe nesonto elimnandi.